nina benkashana kamenze ephuza umlaza kameva nina bakankomo zihambile ziyodla umdlebe kwaSoshangane nina bakabhejane iphuma esiqiwini kade bekuvalele nina bakamdlokombane evuka udla amadoda awu siyakhuleka nina bendlula mithi ende yamakhosi siyakhuleka nina bakashaka kashaye ngoba kwakuyinkosi asemashobeni uthe kule bafazi bakaNomgabhi betekula behleze emlovini bethi uShaka kubusa akakuba inkosi kanti lapha khona kunethezeka nina benkomo ekhala emthonjaneni zonke izizwe zizwile ukulila awu siyakhuleka emakhosini akithi onke asothulini siyakhuleka sibingelele kuzo zonke izinhlaka ezikhona ekuphileni siyazi ukuthi ngibingelela nje namhlanje i31 2025 okuwusuku lokugcina sivalelisa unyaka ka2025 esicela umdali wezulu nomhlaba nomveli nqangi nezinyanya nezinyandezulu namathongo basiwezele enyakeni omusha u2026 lapho ke siyawuwela ngentando kaNkuluNkulu nentando yabadala abasibhekile ngeke siwele lo nyaka omusha ngokwazi kwethu nangokuqonda kwethu kepha abakhona abasibhekile abaselusile abasifihle emehlweni amabi besiveze emehlweni amahle ilokho bakithi cha ngibingelela nje namhlanje ke ngithi angifisele bonke abantu bakithi ukuba ngempela bangene kahle enyakeni omusha ka2026 nabangena bengajabule bekhala ngenxa yeinkinga ezahlukahlukene abanye bashiwe izihlobo zabo emndenini abanye baneyinkinga zokungaboni ngasolinye kuningi sicela uNkulunkulu angenelele kizo zonke izinhlaka abanye basemajele abanye basembhedeni balele ezibhedlela kuzo zonke izinto ezikhona ezweni sitho omdala wensuku akangenelele baphola baseyinhlungwini abanye bathola ama-accident ingozi zomgwaqo njengoba sazi ukuthi kuyehliwa kuyenyuka kubhizi kuyilesikhathi abanye bayagula ngendlela abagula ngayo ngezifo ezihlukahlukene esicela ukuthi uNkulunkulu abaphulukise kuloko kugula abanye bangena emajele bayodonsa izigwebo zabo abanye badonsa nje izigwebo futhi abenze lutho kepha kwamaqhinga namatulo aboshiwe asemhlabeni amanga ukube bayodonsa emajele ngendlela okungesiyo sithi uNkulunkulu konke lapho akangenelele ngisho umuntu esegwetshiwe kube nophenyo oluthile oluzoveza ubuqiniso siphinde siyibongele nathi kule ndima yokuhlabelela yomculo ukuba sehla siyenyuka imicimbi eminingi ama-gigs maningi sibhukhwa endaweni eziningi singalali siphathe ubuthongo kodwa uNkulunkulu uyaselusa nabadala esithi siyanxusa ngazo zonke izikhathi ukuthi uNkulunkulu angenelele nakuthina esabaculi no-MC abaphathi beyinhlelo bonke laba beyiteji ilaba bama-sound ilaba bama-camera kanjalo hey sibaningi kule ndima yakwa-entertainment sithi uNkulunkulu angenelele sisebenza umsebenzi owodwa ngoba asilali sonke kwenziwa okuhlukahlukene nobani wenza lokho akwenzayo kepha sithi-ke uNkulunkulu akaseluse njalo njengoba kuyisikhathi sebhizi simbonge futhi ngoba uhlale eselusa cha ukungena esihlokweni nasodabeni lwanamhlanje ngithi nje nami nguthokozani wakwalanga uMasokadlana umphesheya uNgqomondo usomdelicious uNhlonipho usomlekeri ungasho konke okuthandayo nami namhlanje ngithi hayi angizwakalise injabulo yokuba ngihalalisele insizwa lapha na ethe yahlabana emcimbini omkhulu kakhulu okadula lapha kaNongoma okuwumcimbi kaTjathu Ugodo umfoka Ngobe uSimo lapha kade enze khona iTjatha Music Festival nesibuke ihamba kahle kakhulu lapha kwaNongoma ehlala Nkosi mhlawumbe umuntu esakhuluma ngoTjatha siyawubonga lo emcimbi sifise ngathi
abaxhasi bangasondela kalozonkana bazoxhasa lo yamcimbi kaTshatu Ugodo ngoba le yansizwa ifike isencane kakhulu emsakazweni yafike yazinikela ekusakazeni isakaza uhlelo likaSigiya Ngengoma okuwuhlelo lukaMaskandi okuwuhlelo lwesintu okuwuhlelo oluthinta izimpande zokuthina njengabantu besintu kepha yafika incane ayizibonanga lensizwa yakwaNgobe idelelekile uma isakaza uhlelo likaSigiya Ngengoma ilandela ecathulweni zobaba uMphephethe obaba uBhodloza Nzimande kepha yafike yangena yaba nokuzethemba yaba nokuthanda lomsebenzi yaba nezingoma ezidlalayo zesintu yaba namahiti naye abakhona esengenile ngokuba abe umlomo walokhu okusuke sekwenziwe e-studio sakurekhoda njengabaculi yafika lensizwa nayo yananela yanazezela ukuthi mayithi ngidonsa iqhawe lakuphi bese kubalaleli kuhlala kube mnandi zadayisa ingoma yaphila imizi baphila abaculi kwakhona ukuphila esithi mntakaNgobe lo moya owangena kuwe wokuthanda umculo wesintu nakho lokho ngeke sikubukele phansi noma yinini awubonanga ukuthi ngimncane kufanele ngaziwe njengomuntu osestyleni ngomculo waphesheya noma ngokusakaza ngesilungu noma ngani kodwa wathi nje hayi ngizoba sesintwini siyabonga uTshatu Ugodo lapha ke kade enza umncintiswane mangikhumbula kahle othinta nabasakazi nabaculi kodwa la ngikhona kakhulu ngisekutheni ngiyathola ukuthi kuye kwaphumelela insizwa lapha kade kuncintisana khona oMC insizwa lapha nebizwa ngomsakazi ongadumile okumfoka amagwaza eShowe unjinji uManqondo uyengwayo esithi ke namhlanje awu mntaka Magwaza umsakazi ongadumile kodwa namhlanje usudumile ngoba khona osukuphethe ohlabane ngakho kwiTshatha Music Festival sizophakamisa sizokubongisa ndoda yamadoda sithi khula endimeni le yokuba umphathi wohlelo kepha sikucelela ukuba udlondlobale ukhule njalo kungabe okugcina njengoba uphumelele wahlabana namhlanje lapha kwaNongoma sifisana ngelinye ilanga nangezinye insuku makukhona okuvelayo uphinde uhlabane ndoda ukhule wenze okuhle wenzele isizwe lomfutho othi mawufika ngawo phakathi kwabantu uzwakale uvumisa imivumo emnandi yegugu lakithi kaShameni yengoma uzwakala unogqozi nothando lwento oyenzayo ungakuyeki namhlanje kunezithelo zakhona namhlanje ngithe mangilalela kancane ngeze ngathi uphethe u80k esandleni oku80,000 awu esithi ke abalandele bonke o80,000 egameni lakho nabanye neminye imncintiswane kodwa lokho kuyolala kuwe ukuthi ungathi ngoba namhlanje uthole lo 80,000 wahlabana bese uzibona usumkhulu usuyoshayisa emafini qhubeka nokuthobeka qhubeka nokubekezela qhubeka wehle ofuna ukunyathela kuwonyaweni anyathele ofisa ukunyathela edolweni anyathela khuphuke ofisa ukugcoba kuwe ehlombe anyathela khuphuka ephezulu ofisa ukunyathela phezulu kwekhanda lakho umvumele anyathele akhuphuka ephezulu wena nje inqobo nje makusaphila wena nomphefumulo wakho ukhona usawuqhubeka wenze konke okufisayo ndoda sithi siyakubongela kakhulu Manqondo siyakubongela insizwa koMagwaza konjinji sibongela nokhalo ozalwa kulona sibongela abazali bakho sibongela umama wakho sibongela ubaba wakho sibongela umndeni wakho sibongela izingane zakwenu sibongela ishowe lonke sibongela isigodi osakhele siyazi ukuthi kungekudala ndoda kade ukhala inyembezi ushiwe intombi ekuzalayo umama wakho awu
akekho umuntu ofana noma ezweni. Siyazi kwaba buhlungu kakhulu. Inamanje usenevuso, usakhumbula, akukedluli futhi ngeke kudlule kalula. Kodwa ngoba uyindoda kufanele ume uqine. Bheka namhlanje uyahleka, uyajabula, uyagiya. uNkulunkulu nabakini abadala bakwesula izinyembezi lezi okade uyikhala ngokudlula kukamama wakho. Sithi ke msakazi ongadumile, qhubeka ndoda, amakhwapha akho angabi namathumba. Siyakucela insizwa yakithi, singakuboni ngelinye ilanga usuqhelisa ingalo ngenxa yokuthi uzibona lokhu uhlabana la endimeni yokuphatha izinhlelo. Kepha wena shona phansi, makukhuphuka igama lomsakazi ongadumile liya phezulu, wena mnikazi walo phambana nalo, ushone phansi, uthobeke, uguqe, ukhuleke, uthandaze, wazise abakini ngaso sonke isikhathi. Uyokhula-ke nawe ndoda, ukhulise nekhaya lakini ngayo yonke indlela. Ilokho esikuphakamisa namhlanje ukubongela lensizwa esinayo endimeni esebenza umsebenzi wokusifaka estage. Asivele singene le stage masabaculi, sinabaphathi beyinhlelo abaningi okuyibona abamemezayo bethi njengamanje sengibiza ubani, njengamanje sengibiza ubani. Akuhashe mayekwazi ukukhasha ngendlela asuke nayo iphiwe ngayo. Nayo lensizwa yenza wona lo msebenzi omuhle kanje ukuthi isethula estage. Sithi singene sesinomfutho ngoba isuke isindlalela inkundla, yabatshela abantu ngekwaziyo ngathi, yabatshela abantu ngomlando wethu ukuthi lo mculi engemdonsayo udabuka kuyiphi indawo, lo mculi engemdonsayo ubani, ikusho ngehasho zakho mayikwazi ihlabelelise, ivumise ingoma zakho ezaziyo. Konke lokho akuba kuncane, kuba kukhulu kakhulu. Ngizokhumbula-ke kungekudala cishe beziyishumi nesithupha kuyoZibandlela besilapha ya ethempelini mangaphosisi kusePort Danford eNelisiwe, lapho esasiyobungaza khona usuku lokuzalwa kwenkosi yamaNazaretha uNyazi lweZulu. Sasinayo lensizwa yakwaMagwaza laphana, cishe abaculi engababona esaba nabo nje kakhulukazi kule ndima yethu kwakuyimina uThokozani wakalanga uSomnandi, kube umfowethu esimhlonipha kakhulu uMayogathi, insizwa abayibiza ngeBliss. Sasinayo laphana, kuphinde kube insizwa laphana uSaliwa, sasinayo lapha kulomcimbi omkhulu kakhulu omuhle wokuzala kwenkosi yamaNazaretha uNyazi, owayephethe uhlelo-ke esifaka estage nangalelo langa. Kwakuyena umfo kaMagwaza lo esikhuluma ngayo, umsakazi ongadumile. Uye wayesethula noMayogathi, uye wayesethula noSaliwa umfo kaNdunakazi, uye wayesethula ngalolo suku esifaka estage. Nengibuka saba nenhlanhla enkulu kakhulu ukuthi thina simenyelwe ngalolu yasuku endaweni engcwele, simenyelwe endaweni enhle kangaka ukuba sizobungaza namaNazaretha ngokuzalwa kwenkosi uNyazi lweZulu. Kwasenza sajabula, saba nokuthobeka ey'nhliziyweni zethu, nathi sakwazi ukuthi simi estage nakuba sasimi ngendlela engajwayelekile, sethukile, sithobekile ngoba inkosi uNyazi lwaluphambi kwethu. Kepha sakwazi ukuthi nathi sikhiphe ingonyuluko esenhliziyweni, sikusho sikushoyo okusenhliziyweni zethu ngoba siyathobeka enkonzweni yamaNazaretha, ngoba inkonzo ethinta ubuthina, inkonzo yesintu sakithi, inkonzo ehambelana nokhokho bethu nobabamkhulu, nokuhlonipha nencike kakhulu osikweni lakithi. Ingakho-ke siyithanda noma ngabe ukhonza kuyiphi inkonzo, kodwa uyayihlonipha lenkonzo yamaNazaretha, ngoba kubalulekile-ke nje ukuthi inkolo yonke uyihloniphe noma ngabe awukho kuyona. Ukuyihlonipha kubalulekile. Yacela lensizwa kaMagwaza, umsakazi ongadumile, yacela nalapho ngayizwa ngezindlebe zami, icela enkosini, icela ukuphinda iphumelele, icela ukuphinda ibashaya amakhanda, ibaqoqwade. Hey,
ngiyathuka nangempela kwenzeke nje obeyicelile yazi yathi nangezinye ikhathi iyocela ukuthi iphinde baqwaqwade iyacela nalapha yayikhankasa isho ukuthi abantu ababamba amafoni ngizizwela mina ngikhona namhlanje iphupho lakho umsakazi lifezekile siyakubongela Magwaza qhubeka ukhule udlodlobale ndoda ube ngangentaba zondi nokhahlamba uhloniphe kodwa wazisa abantu abadala nabancane nolingana nabo wazi ukuthi inhlonipho ibaluleke kakhulu ayisibona ubuthutha inhlonipho ayisibona ubulima sizothi ke khula mntaka Magwaza sizothi khula msakazi ongadumile sithi khula nje khula yengwayo khula amanqondo uye phezulu nomsebenzi wakho wokuphatha inhlelo nophinde futhi kunamhlanje sikufisela nokuhle nje ukuthi ke ngena kahle nawe onyakeni omusha ka2026 ungene nomndeni wakho wonke kahle esifisela wonke umuntu ophilayo umhlaba wonke jikelele ukuthi bonke abantu bangene kahle bahloniphane uNkulunkulu asisingathe njalo nathi kulomkhakha wethu sicela uNkulunkulu abe nathi bonke abaculi ngibafisela ukuthi bangene kahle onyakeni omusha baphile bonke abasakazi awo bonke abaphathi beyinhlelo yonke indima abeyiteji nama-sound yibo bonke abasiphathela inhlelo zonke inhlaka bamakhamera njengoba sikhuluma ngonhlaka production nobani baningi ziningi lezi insizwa esezingene kulomkhakha okusijabulisayo ukuthi sibone indlakithi eminyama ibamba amakhamera kwakumsebenzi esasiwubona le kubelungu kodwa namhlanje sesiwubona usubanjwe isizwe sakithi esimpisholo esithi konke lokho sicela ukuthuthuke kwenabe njengemfino yentanga banda abantu ukuthi bathola amakhono okuziphilisa ukunokuthi abantu benze ubugebengu bebambe izalukazi zihola imiholo bedubula abantu bebaphuciza imali bethatha imphefumulo yabantu bephumelela ngendlela okungesiyo sizothi abantu bakithi abalale becele uNkulunkulu nakwabadala basemakubo ukuveza amacebo amahle ahlambulukile okuphila sithi ke uNkulunkulu mawube nathi nakulo 2026 isizwe sonke siphile msakazo ongadumile ibingawe indaba nje khula ndoda khula uphilisa ikhaya kodwa ungajabuli kuze kweqe ekuhambeni wobuka ikwenu ubuka ikini ubuka abakwenu ukuthi badlile ubuka ikhaya ukuthi liyaphila ubuka ukuthi umuzi wakhiwa kanjani ushele uqonywe uganwe umuzi nawo wakhe umuzi ungafeli ezandleni zakho ngoba nawe uzele wazalwa abazali ubaba wakho owayakha umuzi kayise umkhulu wakho nawe ke sekufanele wakho umuzi kayihlo ubaba wakho khona nezingane zakho nazo ziyokwakha umuzi wakho msakazo ongadumile sikufisela okuhle insizwe sencane sithi ke khula uye phambili ndoda uliphathe kahle uhlelo noma ikuphi noma kukhona ukukhubayo wehlisa umoya vele ukuhamba mawuluhambile luba nenhlelo zalo ngelinye ilanga akuhambe njengoba ufisa sithi inhlaka production siyabonga kakhulu nane mndeni wakwaNdlovu sinifisela okuhle nabo bonke nibambisene nabo kulomsebenzi ngithi nje akube delicious.